Iqembu elisemsileni we-DSTV Premiership iMaritzburg United lithi ukunqoba ngokulandelana kuphela okuzobakhipha ezembeni loliwe. Team of choice iyona ivusa kakhulu emuva iphinde ibe buthuntu phambili kubagadli. Kepha-ke leli qembu lithi ukunqoba kwalo emidlalweni wokugcina ngaphansi kamqeqeshi uFadlu Davids sekubenze banokwezethemba. We have to win the consecutive game, and that game is Royal AM, and that's all we focus on. It's a different game, it being a derby. We know there's a different emotional framework that surrounds this game. iMaritzburg United imemezele abadlali abathathu abasha okungumdlali alimeza oshaya ibuya uBradley Cross nokwame Pepra osuka kwi-Orlando Pirates. Leli qembu likholwa ukuthi labadlali bazolisiza iqembu balitakule. Having played in the CAF competition last season, I think I have something to offer for this team. In this league you can win 2 or 3 games and you're back in the top 8, so we're not really thinking too much about relegation. There's enough games left for us to get to where we should be. Ngomgqibelo, iRichards Bay FC vakashela iMarumo Gallants bese kuthi Lamontville Golden Arrows nayo ivakashela iOrlando Pirates. Ey'ndabeni ze-SABC nginguvusi Khumalo eMgungundlovu.